Wasebenzisa elakhe igazi lokungena endaweni engcwele ngcwele. Eloi, Eloi, elama sabathani, Nkulunkulu wami, Nkulunkulu wami, ungishiyelani? Lapha izono zonke zaseyinamathele kuJesu. Haleluya. Wayese esezokwenza umhlatshelo opheleleyo. Bathathekayo, umhlatshelo usenziwa, izono zethu zonke sezathethwa esihlalweni sikaNkulunkulu. Haleluya. Sabuyisana noNkulunkulu. Jesus. Ey'nkingeni zonke umuntu anazo. Amen. Ey'nkingeni zonke, ngihlale ngizwa ngithini ley'nkinga, kodwa akekho umuntu oney'nkinga njengomuntu oxabene noNkulunkulu. Ey'nkingeni zonke onazo, ayikho inkinga njengomuntu oxabene noNkulunkulu, ongenakho ukubuyisana noNkulunkulu, ongazani noNkulunkulu, ongenabudlelwane noNkulunkulu. Haleluya. Kuyinkinga leyo, iyona nkinga edlula zonke iy'nkinga abantu abanazo. Izwe siyanxusa ukuba liphenduke, ngoba uKristu waphenduka waba umhlatshelo waso. Eloi, Eloi, elamasabathana. Amen. Nkulunkulu wami, Nkulunkulu wami, ungishiyelani na? Kungenzeka kungashona nawe uma ngabe izinto engasahambi empilweni yakho. Ungamemeza noma ubani, okusalayo ukuthi umemeza kuNkulunkulu. Uma ngabe sineyinkinga, siya kuNkulunkulu, asiyi kubantu ababonayo, asiyi kogogo abafakana intambo, kodwa inkinga onayo, Eloi, Eloi, Nkulunkulu wami, Nkulunkulu wami. La esikhala khona, sikhala kuNkulunkulu. Haleluya. Amen. La icala lethu elahlawula khona, la izono zethu, verse izwi number 4 kuthiwa kwenzeka khona ishift. Word number 1, word number 2 kudilwa nezono, word number 3 kudilwa nothando, word number 4 kwenzeka ishift. Ayisekho ngabantu, useqedile ngabantu, kodwa usengayo, useza ubuhlungu yena, useza ukushiywa uNkulunkulu yena. uNkulunkulu seku-disconnecte intambo between yena noNkulunkulu, akasamboni uNkulunkulu, akasasizwa isandla sikaNkulunkulu. Amen. Akazi noma ubuzwe uthi usesontweni, ungezwa nje kuba ngazathi u-out. So kwakukwenzeka i-disconnection, not ngoba uNkulunkulu wayesemlaxazile, kodwa kwaba yilo mzuzu wokuthi izono izihlezi kuJesu. Haleluya. Kwa-disconnecta, i-disconnection, wazizwa eseyedwa. La ozizwa khona ngazathi ushiyiwe, la uzizwa khona ngathi ushawa abantu, la uzizwa khona ngazathi uphendukelwe yizwe, la uzizwa khona ngathi urejectiwe. Eloi, Eloi, elamasabathana, Nkulunkulu wami, Nkulunkulu wami, ungishiyela. Sikhala kuNkulunkulu. Kwekwenzeka khona ishift, indaba isingoJesu, usuka kuleli zwe uze kofika ekugcineni, ayisekho ngawe, isingoJesu. Wena ukhala kubani mabe zinetha? Eloi, Eloi, elamasabathana. Jesus, amen. Kuzojatshule wakhona mhlaba ngcwele, sebele sebele na. Malibonge igama lenkosi. Amen. Siyabonga kakhulu umfundisi egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Amen. Hallelujah. Siyabonga uNkulunkulu bazalwane, sesihambe kwaze kwabayila egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Ngiyezwa nasekhishini sekunuka okhali powder. Malibonge igama lenkosi. Amen. Amen. Bayohalalisa bethi kadunyiswe ivadale khanale naye. Uzothathelwa kukhona makhona. Lento bengiyibalekile seze yangifica. Amen. Amen. Nizowenza abazalwane bangibuke kabi. Leli zwi elithi ngomile elinabanikazi balo. Balibonga igama lenkosi. Linabanikazi balo leli lithi ngomile. Awuthi ngibo. Belingeli kaba oh uCD Buthelezi. Haleluya. Malibonga igama lenkosi. Ngiyacela nje bazalwane ngizoba mfishane kakhulu 1 minute bese siqhubekela phambili. Sengike ngama la. 19 Johane uverse 28. Haleluya. Cela ningifundele bazalwane ungomile. Amen. Efunda uThembi. Haleluya. Egameni lika Jesu ungomile. Haleluya. Ngomele wena. Ngomele wena. Ngomele wena. Nkosi yami. Ngomele wena. Ngenhliziyo yami. Ngomele wena. Ngenhliziyo yami. Ngenhliziyo yami. Ngomele, ngomele wena. Yes, read. Jesu azi konke sekuphelelisiwe ukuba kugcwaliseke umbhalo, wathi ngomile. Yes, hallelujah. Emva kwalokho uJesu azi ukuthi awungiphindele mfundisi. Emva kwalokho uJesu azi ukuthi konke sekufeziwe. Amen. Amen. Ukuba kugcwaliseke umbhalo. Wathi ngomile. Hallelujah. Eyikhathini eziningi ama preachers ayavuke nezambulo eziningi ezahlukeneyo ngalelizwi elithi ngomile. Hallelujah. Kodwa ngizocela sibheke ngakwelinye iside. Hallelujah. Amen. Sibheke ngasesayidini lika Johane mfundisi. Hallelujah. Uthi uJohane uma eqala nje ekhuluma ngoJesu. Hallelujah. Uthi ekuqaleni wayekhona. Hallelujah. Ulizwi. Hallelujah. Lithi ulizwi waye kuNkulunkulu futhi ulizwi waye ngoNkulunkulu. Hallelujah. uJesu lo, malibonge igama lenkosi. Lithi ke yena lo lizwi wayekhona ekuqaleni kuNkulunkulu. Malibonge igama lenkosi. Eqhubeke uJohane emchaze uJesu. Hallelujah. Ebese efika laphana ku verse number 14 athi ulizwi uJesu athi waba yinyama. Malibonge igama lenkosi. Wakha phakathi kwethu sabona inkazimulo yakhe. Inkazimulo njengowayezelwe yedwa kuyise egcwele umusa neqiniso. Ake sithi bazalwane ulizwi noma sisubstitute ulizwi sithi uJesu waba yinyama according to John chapter number 1 verse 14. Hallelujah. Waba inyama, ngamanye amazwi waphenduka enguNkulunkulu enjalo, wathatha umzimba womuntu wafana nomuntu, wafana nami nawe. Zonke izinto noma izinto zempilo ezenzeka kuwe nakuyena zase zenzeka. Haleluya. Uma kufanele kudliwe wayedla naye. Malibonge igama lenkosi. Uma kulalwa wayelala because naye wayeyinyama. Haleluya. Kodwa enguNkulunkulu. Lichaza ukuthini ke lelizwi leli? Lithi uJesu esemhlabeni ehamba hamba phakathi kwethu, he was 100% God. WayenguNkulunkulu ngokupheleleyo futhi engumuntu ngokupheleleyo, ngoba sasikwazi ukumbona, bekwazi ukumthinta, bekwazi ukukhuluma naye ekhona ephila nabo la emhlabeni. He was 100% God and 100% human. Malibonge igama lenkosi. Ngivumeleni namhlanje bazalwane ngingasho okwanamhlanje ukuthi uJesu wayomele imiphefumulo yethu. Ngivumeleni namhlanje ngingasho ukuthi wayomele mina nawe. Ngivumeleni ngingasho nokuthi wayomele izwi, because he was 100% human. Wayomele amanzi. Malibonge igama lenkosi. Haleluya. Ibheke lento ukuthi wathathwa wahanjiswa izinkantolo eziningi. Haleluya. Esebenzisa amandla enyama. Malibonge igama lenkosi. Wahanjiswa koPilato, washawa, wopha, wakhala, kwaphuma amanzi kuye. Ngamanye amazwi, his system was dehydrated by that time because he was 100% human. Ngenkathi esesiphambanweni wayewumuntu njengawe. Haleluya. Enzela ukuthi ekwazi ukuthwala ubuhlungu bakho njengomuntu, ngoba wayengeke alenge esiphambanweni njengoNkulunkulu. Haleluya. Akekho umuntu onamandla okubulala uNkulunkulu, akekho umuntu onamandla okubopha uNkulunkulu. Akawukhumbula indaba, haleluya bazalwane, yamadoda ayeboshiwe, eboshelwe ukushumayela ngoJesu. Wona wodwa athi mayekhuluma ngoNkulunkulu, edumisa uNkulunkulu, kwaqaqeka iy'bopho. Kuyiwona akhona etilongweni, kungeyena uNkulunkulu okhona. How much more uNkulunkulu? Akekho umuntu onamandla okubulala uNkulunkulu. Jesus was 100% God and 100% human. Wayomela amanzi. Lithi iBhayibheli uma bezwa lokho ukuthi ngomile, haleluya, bathatha ilula balifaka kuviniga. Haleluya. Lithi kwakukhona uviniga owawukhona lapho, base behlokothini bemnikeza khona. Malibonge igama lenkosi. Lithi iBhayibheli wakuqamba uJesu. Ngiyazibuza ukuthi why uJesu ewunqabe uviniga. Malibonge igama lenkosi. It is because abantu abenza iscience bathi leyo viniga yayinamandla okupholisa amanxeba. Malibonge igama lenkosi. Inamandla okuthi iqede nobuhlungu, but Jesus wanted to feel the pain, haleluya, yezono zethu, ayithwale, azizwe athwale ihlazo. Wayengadinge muntu ozomlekelela ekupholiseni inhlungu. Malibonge igama lenkosi. Lithi iBhayibheli he refused that wine. Haleluya. Malibonge igama lenkosi. Bazokushaya bazalwane egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Angisho ukuthi ngiphikisana nabathi wayomele izimpilo zabantu nokuthi wakade asesiyibheke ngakule perspective kaJesu of being human. Haleluya. Ukuthi it was possible ukuthi omele amanzi. Haleluya. Because wayehambe isikhathi eside, waba drained. Haleluya. I-system yakhe needed water. Malibonge igama lenkosi. Sishaye izandla zethu egameni likaJesu Kristu Hallelujah. waseNazaretha. Malibonge igama lenkosi. Amen. Lana nje kwakugcwaliseka umbhalo ukuthi uJesu wayeyinyama. Kwakugcwaliseka umbhalo kaJohn chapter 1 verse 14 ukuthi he was 100% God and 100% human. Malibonga igama lenkosi. Hallelujah. Home sweet home, Jerusalem is my home. Home sweet home, oh. Teacher, Jerusalem is my home. Home sweet home, home sweet home, Jerusalem, Jerusalem Is my home. Jerusalem, out the valley, out the valley. Jerusalem, Hallelujah. Hallelujah. Sesiyaqeda bazalwane. Egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha siyaqeda njengamanje. Siya ezwini unumber 6. Egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Elithi izwi number 6 elithi bufeziwe. Hallelujah. It is finished. Hallelujah. Ngizocela nje bazalwane sihlanganise izandla zethu samukele umamtshali. Umam khona besisimtshali khona umamtshali. Amen. Hallelujah. Samukele umamtshali ematshalini. Hallelujah. Sihlanganise izandla zethu kakhulu egameni lika Jesu Kristu. Ngizokubingelela bazalwane, haleluya. Kumnandi enkonzweni yePhasika egameni likaJesu waseNazaretha. Ke bazalwane, ya khona into evele ithi gqi nje kuwena, haleluya. Ke bazalwane kuthiwa asilinde ngoba umzuzu nehora asilazi. Haleluya. Ya. Bazalwane mina angikwazi nokuvutha egameni likaJesu. Nakhe ngikwazi kangcono phela yabona ke la hayi ke umpompoloza nje bazalwane, haleluya. Ngizocela nivule uJohani isahluko sika 19 verse 30. Haleluya. Jesus. Mhlawumbe ubheka mangifundela uma esethulile noma uzama egameni likaJesu waseNazaretha. Haleluya. Ngiba uthembu kwesikhashana ongakuzama. Haleluya. Oh, hallelujah, bazalwane. Amen. Sizofunda uJohn 19 uverse 30. Kwathi ukuba uJesu amukele uviniga, wathi kufeziwe, wagebisa ikhanda wafa. Oh yes, awuphinde futhi sisi. Kwathi ukuba uJesu ewamukele uviniga, wathi kufeziwe, wagebisa ikhanda wafa. Haleluya. Bazalwane sekwenzeke konke. Sekwenzeke konke uJesu eqala nje akhelwa uzungu ngezinto angazange azazenze. Ukuze ke kufezeke umbhalo kwafinyelela la ekuthenini ahlushwe ahlatshwe agcine esefa njoba lisho izwi uJohn 19 lana ke kwasekufezeka umbhalo. Haleluya. So ke bazalwane la as ibandla lalingeke lakheke ngisho ibandla ukuba ufezekanga lo mbhalo, ukuba uJesu, ukuba uNkulunkulu akanikelanga ngendodana yakhe kukuphela kwayo yona yodwa. Haleluya. Ke bazalwane ake sibheke ukuthi sithandiwe kangakanani. Khona umhlabelelo ethi sithandiwe siyalami siyalami yakhe sithandiwe siyanakekelwa sinenhliziyo yakhe. Ngabe siyahlabelela kanje, ngabe siyahlabelela kanje, ngabe sihlabeleli kanje bazalwane. Sithandiwe. Uyazi ukulicinga uthando nala lungekho khona, kanti uthando nantu lula. Sihambe nje siphumputha siphumputha sifuna uthando bazalwane, nalo uthando lula. Akekho umuntu ongavuma ngendodana yakhe yona yodwa ukuba izofa imele thina endaweni yethu, imele thina. Kufeziwe. Saseke thina siba namagama amasha, sabizwa ngabantwana, singabantwana embusweni kaNkulunkulu, singabantwana ngenxa yokufezeka. Njengoba asho uJesu wathi kufeziwe, kanjalo-ke automatically sahlanzwa, sahlanza bazalwane, sihlanziwe ngegazi. Haleluya. Elisawenza umsebenzi namhla kalokhu leli gazi. Haleluya. Izwi lithi munye umlamuleli phakathi komuntu noNkulunkulu, uKristu Jesu. Yiko ukufezeka kwalelo zwi egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Kufeziwe. NgesiXhosa kuthiwa kugqitshiwe. Haleluya. Kugqitshiwe bazalwane, sesibasha ngokufa kukaJesu. Agebisa ikhanda lakhe wathi kufeziwe. Haleluya bazalwane. Sinjena nje kungenxa yalomzuzu egameni likaJesu Kristu. Ukuba uJesu akazange asifele, hey, angazi ngabe sikuphi. Amabandla nje uwabone emaningi kangaka ngaba wekho. Haleluya. Angazi ke ngabe sikhonza muphi uNkulunkulu. Ngabe sihambe siyishutheka nje, sikhothama la kufanele ngabe sikhothama khona. Haleluya. So nje senzela umusa phezu komusa. Khona umhlabelelo osho njalo, uthi kungumusa phezu komusa esenzelwe kona. Haleluya, haleluya, haleluya. Ngaba sazani ngisho ukwazana, ngoba laqala ibandla ngokufa kukaJesu. Haleluya. Siyabonga bazalwane. Haleluya. Sibahle nje sinje kungenxa yokuthi samelwa, sinomthetheleli. Owasimela. Haleluya. Sihamba khona umhlabelelo uthi sihamba sikhululekile. Kukhona lo mhlabelelo walabo mama abacula bodwa ukuthi manje ngihlushwa yini? Ngiyakholwa. Haleluya. Okwakho nje ukuthi usondele uthathe igxathu uthi ngiyamamukela uvume nje ngomlomo nangenhliziyo yakho bese kuba njalo nawe. Haleluya. Kodwa kokuhleke uyamlandela umuntu wakhe ngoba uyamthanda kuze kube phezu kwethuna. Haleluya. Akamyekeleli, akaze nje azamyelela, akaze azamshishilo nasezwini lakhe. Haleluya, haleluya bazalwane, kufeziwe. Wagebisa ikhanda wathi kufeziwe, waseyafa. Haleluya, haleluya. Sinomthetheleli, yazi noma uzwa ukuthi hayi nawo amandla ayangiphelele, kodwa nje make wabheka phezulu ngoba ubuso bakhe akujabhi mawubheke kuye. Haleluya, awubusajabha, uyazi uye ubone nje ukuthi go through. Haleluya. Uthi khona lo mhlabelelo ethi ukube wena wawungekho, ngabe kade kwaphela ngathi. So woza nawe uzithathele natifa elinguJesu ukuze na ungene phansi kwalombuso ube neumbrella. Haleluya. Sithi iqhamuka ngapha nangapha, hayi wena uhlengiwe, uyisihlengo sethu. Haleluya. So nje bazalwane, ilokho nje. Haleluya, kufeziwe, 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 kugqitshiwe. Haleluya. Sasesibabasha, sabizwa ngamagama amasha. Ukugcola kwethu konke nokona kwethu konke kwavele kwanamathela kuye, waba yisoni engonanga. Haleluya, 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 haleluya. Amen. Ya bazalwane, sithethelelwe. Yazi hamba hamba uyiqhenya uthi nje mina ngithethelelwe, ngithethele, awasekho amacala akho. Amen. Kufezeka ngempela ke muzothatha igxathu njengoba kuthiwa wawubulela umuntu unaphansi 6 feet underground, kodwa uNkulunkulu lokho uyakukhohlwa. Haleluya. Akuphose olwandle lokukhohlwa. Haleluya. Okwakho nje ukuthi usondele kuye. Haleluya. Ngiyabonga. Amen. Siphinde ngezandla ey'nkulu. Ya, hayi siyawabonga amazwi ayisikhombisa. Awuthi ungipha kancane mfethu ngalapho. Amen. Ya. Anginayo ivoice eh. Siyabonga amazwi ayisikhombisa bazalwane ngoba asikhombisa namanye amalokhuza nafihliwe. Hallelujah. Thank you Jesus. Siyabonga kakhulu. Onke amacala enganginawo wami zonke izono ebenginazo Yebo enkosi. Mkhulu uJesu bazalwane, amen. Siya ngasemaphethelweni bazalwane. Egameni likaJesu Kristu waseNazaretha, amen. Amen. Kodwa ngicela ukudlula nje. Thina esenza kuthiwa yini? I-literature yesiZulu kuthiwa yini? Kuthiwa yini i-literature yesiZulu? Thina esasihlaziya iy'ndaba, sihlaziya iy'nkondlo. Khona lento kuthiwa yibohlololo, amen. Okusho ukuthi umbhali usikhipha kancane nje esihlokweni, haleluya. Ezophinde ebuye, amen, haleluya. Ngiyacela nje bazalwane bami egameni likaJesu Kristu waseNazaretha kulesi sikhathi, amen. Ngizonikeza nje abazalwane abawu-4 bazosibingelela ebese siqhubeka egameni likaJesu Kristu. Khona lapho sisabahleli laba u2 akasekho omunye, amen. Cela kube yibona bezosibingelela egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Ebese kuba umagcaba lapha emuva egameni likaJesu Kristu waseNazaretha, amen. Bese ukhona omunye bazalwane esicela ukuba naye nje ozivakashele namhlanje eveza isandla sakhe egameni likaJesu. Ukhona omunye? Ngeke sikubiza, haleluya. Ukhona omunye? Haleluya. Bakhona, haleluya. Haleluya. Awubatomule mama, ubatomule mama, ubatomule. Awubatomule. Awubatomule. Baba siyabonga. Konke okwenzileyo nalokho kunye. Baba siyabonga baba. Siyabonga. Konke okwenzileyo nalokho Baba siyabonga. Baba siyabonga. Hallelujah. Bazalwane bazalwane basondele beze ngaphambili. Siphuthume egameni likaJesu Kristu. Wasena nalo somnyango ebuye egameni ngicela siphuthume beze ngaphambili nje bazalwane. Fene sibingelele. Sanibonani, yebo njani, siyaphila. Igama lami ngusibanibani, ngisuka endaweni ewukuthi. Angeke nje nawe uthande sesikudescribe ngengubo eyelo ukuthi khona usisi wengubo eyelo, khona oshetheli elipink, haleluya. Sikwazi nje igama, sazi ukuthi okay besinosisi uMagcaba, sinosisi usibanibani, sinobhuti usibanibani, haleluya. Ngiyacela nje bazalwane nihloniphe kakhulu egameni likaJesu, nisondele ngaphambili egameni likaJesu Kristu waseNazaretha, amen. Hallelujah.